Lethuba ukubingelela abazingcwele bonke. Ngibingelela abazalwane bethu esikhonza nabo ebandleni lokuphila okungcwele. Ngibingelela amakholwa wonke eNingizimu Afrika, ngibingelela intsha yethu, ngibingelele omama, obaba abadala, ibandla lonke kakhulu ngibingelela abantwana bakaNkulunkulu abathengwa ngegazi. Ngithi nangalesikhathi bazalwane lapho izinto zonke zimile siyezwa kuyakhalwa ngapha nangapha left and right and center kodwa sike ngakezwa abakhalela ukuyodumisa uNkulunkulu. Siyanibonga nina enisanemdlandla wokuthi ezintweni zonke nithi Jehova phinde ube nathi. Ngizofunda izwi ngokushesha bese ngiyakulo ngibheke nje ukuthi kunezwi likaNkulunkulu athi alibuyize lingawenzanga umsebenzi. Ngifunda nje izwi, incwadi esizoyifunda ikumaHebheru 4 unumber 12 amavesi amabili, lifundeka kanje. Isihloko sakhona sibhalwe ngalendlela: izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla. Ngizoletha into ephilayo, ngizoletha into enamandla phezu kwezifo, ngizoletha into enamandla phezu kokuhlupheka, ngizoletha into ephilile lapho bathi abantu bayashiya, kodwa izwi likaNkulunkulu lithi liphilile. Unumber 12 ufundeka kanje: ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalunga nomnkantsha, lahlukanisa imicabango nezizindlo zenhliziyo, futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe, kepha konke kwambuliswe kwambuliwe kusobala emehlweni akhe esiyakuzilanda kuye. Izwi lenkosi liphilile bazalwane, alibuyize. Mawuke wayemumva la iqala khona le ndaba ku-Isaya 55 unumber 11, lithi iBhayibheli alizwi lenkosi aliyubuyaze lingawenzile umsebenzi. Uthi uJesu, ngithumela indodana yami. Masayifika la kumaHebheru liyambula, lithi izwi linamandla, liphilile, liyehlukanisa. Mawuke wangenwa yizwi likababa uNkulunkulu lihlale kuwe, lithi iBhayibheli kuyehlukanisa okuhle nokubi. Umzalwane akanzeki athi asezwini likaNkulunkulu abambe ngapha aphinde abambe ngapha, ngoba izwi liyahlukanisa. Lithi lehlukanisa inyama, lehlukanisa umnkantsha, lenza umntwana aphumele eshashalazini abe ngumntwana kaNkulunkulu ezifeni zonke ikhona. Elithi iBhayibheli siyodla okubabayo kungasenzi lutho ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Ngizothi nje ntambama la nihleli khona bazalwane, bukani nje uKristu ukuthi izwi lakhe lithi iBhayibheli lingamandla, liyahlukanisa, lenza izinto zaqala zendlule, lingene ebukhoneni bukaNkulunkulu. Athi u-Isaya alibuyize lingawenzanga umsebenzi. Ngizothi nje nasentambama bazingcwele ebandleni lethu sekwenzeka konke, siyezwa ukuthi izinto ziyavulwa kodwa sizwa lutho ngamasonto. Masike semezwini athi uSathane ususe emasontweni, kodwa simezwini likaNkulunkulu. Ngizothi nje bukani uNkulunkulu engumqalisi bazalwane, engumphelelisi ezimeni zonke. Nibuke izwi lakhe ukuthi linamandla, liyaphila, lehlukanisa umnkantsha nenyama, alibuyise lingawenzanga umsebenzi nasey'mpilweni zethu ekuguleni okukhona, kodwa izwi likaNkulunkulu liyokwenza umsebenzi. Siyabonga bazalwane, sengizoyeka kule message yami emfishane. Hlala nezwini ey'ndaweni ezahlukene, bukani uNkulunkulu engumqalisi engumphelelisi, noma endlini ngenxa ye-lockdown. Sowuhleli nefriji empty, ingenalutho. Sowuhleli nefriji iphethe isigubhu samanzi, kodwa acknowledge ukuthi ubukhona bukaNkulunkulu benza izinto ezingekho zibe izinto ezikhona. Lenza into edelelekile enganakeke ebantwini kube yinto ekhona. Izwi lenkosi alibuyise lingawenzanga umsebenzi, lihlukanisa iy'nkanuko, lishiya ububi, likhipha inzondo emntwini, likhipha ukuxabana, bese kuhlala ezwini. Siyabonga bazingcwele, sengiyabonga entambama ngizoya emkhulekweni bazalwane, lapho ngiyokhuleka khona ibandla. Asivale namehlo ey'ndaweni esikuzo, ey'ndleleni esihamba kuzo, masikhuleke. Siyakhuleka entambama. Baba wethu uNkulunkulu onomusa, mqalisi nomphelelisi, uthe baba izwi lakho aliyubuyaze lingawenzanga umsebenzi. Uthe izwi lakho liyahlukanisa, uNkulunkulu wethu. Uthe izwi lakho linamandla, liyaphila empilweni zethu. Lapho bathi kunokufa, kodwa siprofita ukuphila phezu kwabazalwane. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu. I pray for ibandla lonke. I pray for abazalwane esingakhonzi nabo. I pray for iNingizimu Afrika. I pray for umphakathi wonke egameni nasekhasini likaJesu. Bapha amandla amasha uNkulunkulu wokuthula manje kuze kube phakade. Amen. Amen.